Maka ngiyakuzwa Sharp, umtshelile ukuthi uthandana nami, wenzani naye? Khona manje bayakubuza ukuthi your last about your partner, wena uthi Sifiso, awusho mina. I'm sorry about that. Inkinga Yeah, sorry. bese komphathisa. Ngiyaxolisa. Ngicela sikhulume ngale nto leyo. Akunanto esokhuluma ngayo la. Wena tshela mina khona manje what's the way forward, because mina angeke ngitshela manga ne sengi-right ngawe. If khona boSifiso Manje ngibani lo ngifonela kangibude ukuthi ngiphathane ungenaphi yekela loyo muntu sikhulume ngami nawe noSifiso. Angithi shuthi siyi-3 kule family khona manje. There's someone else. Mina ngithandana nawe. Uthandana nami, wenzani noSifiso? Asende lutho. Yena ubese wathatha ukuthi maybe ngiyamthatha, mina ngithanda wena, ngifuna wena. Oh. Hayi mina Shema angeke ngitshela manga baby. KunoSifiso. Hayi mina sengi-right ngawe muntu wami. Ngicela ukukhuluma Nami ngisakuthanda mara kunoSifiso. Shuthi manje kumele ngikuthande noSifiso, usho kanjalo kimi. Akekho lo yasimbali, mina ngisho ngiva lo mlungu, mina bengidlala nalo mlungu, angimathi nokuthi ngibani mina. Oh, uzumlungu wena, cause manje umuntu ukhuluma nawe English sokumlungu lo muntu. Angisho bengingamvisisi mina ukuthi uthini, mina ngithandana nawe baby. That means every time nathi uyasikoleni uza kuSifiso. Uzoya Wena, kuSifiso. how are you? Okay, so baby, so ithi ngikubuze ke and ube neqiniso ne. So mingi njalo mothi uye esikolweni usuka uya kuSifiso or usuka uye esikolweni or khona omunye vele uya kuye naye? Ngisuka ngiyesikolweni, mina ngithandana nawe kuphela.